Inqununu yesikolo samabanga aphezulu iMadisong eHammanskraal isemanzini abilayo kulandela izithyolo zesohlwayo esiqatha kubafundi. Le nqununu ityholwa ngokubetha abafundi njengendlela yoluleko. Isebe lemfundo laseGauteng lizigxeke kabukhali ezi zenzo, licaphula kumthetho iSouth African Schools Act 1996 othintela ukohlwaya kwabafundi ezikolweni ngoswazi. Ungqongqoshe wezemfundo eGauteng uMnumzana uMatome Tsholwane uthi ukhathazeke kakhulu ngezinsolo eziphazamisayo zokushaywa kwabafundi baseMadisong High School eHammanskraal. Kubika ukuthi abanye abafundi baqhamuke bechaza ngezinsolo ezibucayi zokushaywa nguthishanhloko walesi sikole, omunye okusolakala ukuthi washaywa ngoNhlolanja wakulonyaka. Omunye umfundi wabika izinhlungu zesandla okusolakala ukuthi wayenazo ngemuva kokujeziswa engabini khona kohlelo lokufunda ngesikhathi samaholidi. The Gauteng Education MEC Matome Tsholwane is deeply concerned by disturbing allegations of corporal punishment against the principal of Madisong High School in Hammanskraal. According to information at our disposal, some learners came forward detailing serious allegations of physical assault. One learner alleged to have been physically assaulted in February. Another learner reported a hand pain allegedly sustained after she was punished for missing a holiday catch-up program. The department can confirm that an internal investigation has been launched to determine the circumstances surrounding these serious allegations. We also advise parents to open a police case. The principal, as a precaution, will then report to the district office pending the outcome of this investigation. MEC did indicate that it's disheartened by these reports and remains steadfast in the commitment to ensuring that all schools are safe at all times. He also reminded the employees that corporal punishment is outlawed, and as such, no one is supposed to be enforcing such. Ungqongqoshe wezemfundo uthi badumele kakhulu ngale mbiko futhi basamile kuzibophezeleni ekuqinisekiseni ukuthi izikole zinendawo ephephile kubo bonke abafundi. Kube sekukhunjuzwa bonke othisha ukuthi ukushaya ngenduku kuwukwephula umthetho. Uma wenze kanjalo uzothathelwa izinyathelo ezisheshayo neziwujuqu. Abafundi kanjalo namalungu omphakathi bayakhuthazwa ukuthi babike noma ngabe imaphi amacala okuhlukunyezwa kokusebenzisa imigudu efanele yahlukahlukene yokuxhumana ehhovisi lesifunda eliseduze naloyo mfundi. Ezindabeni zeSoweto TV, nginguNobuhle wakwaNdlovu.